Ngani emakhosini ngibingelele kubo bonke abantu ababuke lo hlelo. Ukhuluma uThokozile Mayini insizwa kaMnguni, also known as Dr. Prof Mayini Mnguni. Hayi namhlanje angeke ngibe mude. Into bengizothanda nje ukukhuluma ngayo isifo sashukela, sugar diabetes. Imbangela yalento ukudla kakhulu izinto ezineflour, mhlawumbe upizza laba, izinkwe ezimhlophe lezi, amagwinya nako konke nje okuhlangene neflour sikubala konke. Lento le mawuyidla udla iflour kakhulu izigcizelele emzimbeni, igcine manje idala isifo sashukela. Bese ke manje sekuzomela uhambe lapha uyofuna ama-chronic, ugcina usungena kulezi zifo lezi ama-chronic disease. So-ke ebengathanda nje ukuthi ngikudlulise namhlanje ukuthi ngicela nje sinciphise ekudleni lezi zinto lezi zama-flour lezi. Isinkwa esimhlophe siyabulala, angifuni nje ukuqamba amanga, nginolwazi siyayidala ishukela emzimbeni womuntu. Nalama-pizza lawa, nako konke lamagwinya nje, ngiyakubala man, kuningi ngakubala kuze kushone ilanga. Nje ngingathanda ukusho ukuthi ngicela sinciphiseni kuloko, abese izinga lempilo lizothi ukuthuthuka, cause health is important. Health is wealth bakwethu. Kuzomela siyinakekele le mizimba le ukuze sizonotha sibe abantu kusasa, angithi. So bengiqela ukuthi sameni ukunciphisa lapho. Usina sifo sashukela uzongitshela. Hayi uzongitshela uze la kumina ngizokulapha. Akudingeki ukuthi uze uye lapho uyolanda imithi lapho usayina ama-chronic what. Ngoba phela suke sekunzima lapho. Ngaze kufike lapho-ke ningithinte kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ngikhona. Ngimthanda nonke, ngikhethi bale dlozi. Thokozile Mayini insizwa kaMnguni. Shewe ndawo camako.